Imali, mntwana khambani manje. Ngasothukile nje manje. Hamba mfethu relax. Angeke uze ususele yenze izinto ezenzayo. Sayithuna la yini. Tatazela ukutatazela sayenza lo mntwana. Uyangakho ukuthi yenzelani into. Usifuni yini ukutataza. Beka uthi uloyo kanjani? Hayi wena sami wena. Asi. Relax. Bawini. Manzi manje. Akusulubuhle mfethu. Yo, hayi wena sami wena. Ususelele uzoba manzi kanti. Yeah, sure. I'm target. Guys, Luqala mfana sayenza lento. Sayishaya. Ukuze lo muntu uyambona, bekushayina naphambi phone. Uswashisa iplanta yakhe izivube nathi sekuba mwalambane. Hayi ndisiyasho shona imoto. Hayi. Few moments later. Wena King, awunenge susuka phela kanje wenze kanje. Wena ikhambani ngawo. Lalela la wena sana. Sayithuna la into hara sayenza lento. Kuthi uzolokhu tatazela mfethu. Imali le. Sure. Relax mfethu. Relax. Sayithuna plan relax. Khithika ke intwana yami on. Relax. Yeah. Ungazolokhu ukhuluma kakhulu umtshela ukuthi ini yenzani bayagula bayenzana kubani bani mfethu relax. Wena uyayitsaba. Asikaribini mfethu. No. Kani pesa sikuzayini mfethu. Nani yawo? Hey. Few moments later. Wena ethe khona wena khambani ngawo wena. Ufuna ngikhiphe lento yami phezulu. Ngcono ngikudle ngayo kanti. Angeke lokhu sijika kanje wena sani ngawo. Relax mfethu. Sikujabulena ngempama. Sithele imali. Ya, itanga. Target. Sawuthi namsamngena lo akunakuthi ini yajika kanjani. Phinde futhi lento zakho sayidala on. Shangela yini mfana. Yeah. Uzoba